Angiphinde ngibingelele nje osukwini lanamhlanje. Kunomfowethu nje laphana uMo Sesene. Mo Sesene ngiyacabanga ngibiza kahle. If yangibizi kahle Sesene ungixolele. Ngiyakuzwa nje ibhuti uthi ucela angazi umbhuti noma usisi uthi ucela ngithathe nje iviki libelinye ngibambe incingo. Wesesenene ngake ngavuma ngathi hayi ngizoyibamba hayi maye kuyasinda senene kodwa ke ngiyacela nje uba shame usisi lo ngibambela incingo usangireportela kahle usangenzela kahle konke njengoba ningibuka nje manje ngikuwo ama videos wenu ngiyabuka ngiyalandela ngiyakhomenta bese ngithi njengoba ngiwalandela ngiwabuka engizocethi nginixwayise kuko nani futhi eniphilani nami ngizofisa sikwazini lokuthi ke njengoba kwenzeka nje labaningi phela banokubhala konke naloko abakuthandayo nabakufisayo Nkosi yami nibathethelele phela nabethethelelwe yimi bathethelelwe nawo phezulu engisho ukuthi ke nje ngiyanilandela kakhulu ngiyabuka ngiyabuka nje nawe lapha Nora Nkosi hayi ngithi isandla sendlula ikhanda Nora ulo nje ulandelile Nkosi yami Mpumi Egwebu hayi la ukhona Elvis Nhlaka hayi man Elvis Nhlaka Elvis kanti yini ngawe bakithi hayi Elvis isandla nje sendlula ikhanda ngizozipha isikhathi futhi ngiyazipha isikhathi sokuthi nje ngihlale ngawo wonke amalanga ngilongilandelile ngibuka ngaphela ngiyanithakasela nginikhonzile ngiyanithanda ngifisa ukuthi konke nje ngikwenza kube nani phakathi ngiphinde futhi nginilalele ngaphela lenkonzo yokulalela kufanele ukuthi ihlale iba khona la emakhanda wethu nakuma product ke Nkosi yami asekhona nathengisekayo asenza kahle kakhulu asihamba kakhulu ngisalonginxusile nje nami ngazo zonke ikhathi ukuthi abafowethu laba bangilekelele kwenzeke nje okuhle kodwa ngawo ukuthi nala ahamba aye khona nala futhi afika khona afike ephephile kungenzeki iphutha angafiki engaphephanga ngikwengakhuluma ngolunye lamasuku ngamandla omgodi omunye umuntu nje uzobuka nje athi uyakwazi lokho omunye nje umuntu uzobuka athi hayi ke lokho akuphethe umncwabo sheme mina ngiyakwazi ngingakwenzela akunandaba ke kodwa ke bengisafisa ukuthi ke wonke umuntu ofisa nawo amandla omgodi lawo funga umayelele emathuneni angavuka ngenyawo bese ngidiliza zonke izindlu zami lezi enginazo kuhlala umangwenye kuhlala uMamtimande kuhlala umangwenye Timando Phambulu ngibanza abambili ngabe siza nomlandakazi hayi akukhekanga kamnandi bekuqonya ngikwengathi kulezi insuku eziphilile noma ungathatha nje iqhuzwana noma ungalibeka nje fastereni ekhaya lihlalele khona umpela uyosho ukuthi ngikwasho umncwabo washo lo muntu osengamabhubesi kanti wasenga ngempela lamabhubesi asewasenga asevela akhipha ucream awasakhipha ubisi kuphela kwenzeka nanoma ngabe isilwane makuthiwa nje sikhona ekhaya siyavalelisa siyakutshela sithi hayi wekhuleka nayi namhlanje but I'm going out ngiyahamba ngiphuma kanje angiphinde nje ngibuyela ekhaya mase kufike nawo amandla omgodi nakuthiwa futhi awulala ebusuku mawulele ebusuku mhlawumbe uyapitshizeka hayi uthathe nje ubeke nje mhlawumbe eceleni kombhede la ulala khona noma eceleni phela kwesponji noma eceleni phela naseceleni kwesikhumba Nkosi yami la ulala khona ulibeke kodwa uma ufike kimi ulinikwa yimi ngiyakutshela okuningi nginabe nje kaningi so ke la ngizoyikha nje phezulu ngenzela labo thasi laba nalaba futhi laba abafuna ukuzenza mina laba nizodikelwa imizi kanti mazozenza mina uzodikelwa umuzi ngempela uyohlupheka nje ngoba
ufuna ukuzenza iphotocopy yami ungaza ubobuya phela uzela kimi ngibhalele phansi ngenze i-affidavit ngiyigxavazeke ngizigxava bese ngitshela ke labafowethu bami be-TV ukuthi cha ngiyakunikeza nawe igunya ngiyak-authorize ukuthi ungakuhambe nje uhambe nje njengami angazi ukuthi bohamba kanjani phela ngiyaqhuqa futhi angazi ukuthi kusawukwenza kanjani njengoba nje bakithi yiloko nje bengingakusho ukuthi cha ngiyabonga kakhulu konke kusenzeka kusekuhle ngikhona la eMountain e7334 eBlue House ngikhona ngila kuseyimi nje kuphela abafowethu angalaphele emotweni mangabe ngiphumile ngiye emakhaya ngiyosebenzela emakhaya kulelo khaya lelo ngisuke ngiye ekhaya elilodwa ngiyofaka okuthile ngisuke ngiyoyifaka namaphela bakhona bathi cha mncwabo Nkosi yami siyacela ukufike nje unyathela ingani nokunyathela nje phela uyazi ngikhumbula hey awuthi ngisale ngibatshela ababukeli le ndaba yasikhona umzade ngikuwo lapha eCape Town bagcina sebengicela isicathulo sami bathi cha hayi mncwabo ushiya lesicathulo nalaba nabathi shiya lesokisi baba Nkosi yami ngiyabonga baba into kanje ngeke ngikubize ngiyabonga nje ukuthi ungithengele icathulo namasokisi laba bafuthu sebethe bacela Nkosi yami kusale nje emzini wakubo mangabe kusele khona kuyobe ngathi kukhona mina ngiyabonga kuwe baba kakhulu ungadinwa Nkosi yami okwenze kimi kube kuhle hey hayi ukuthi bese ngixakekile phela ukuthi bengase ngihamba ngenyawo icathulo ingekho bekuyinjabulo nje yokujabulelana yokuthi hawu Nkosi yami sengihambe ngaze ngafika la ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise kuleyo ndawo emzini yabantu ngifika ngokuyobethela emzini yabantu ngisaya futhi umuzi nomuzi ngisawungena awukho umzi engingawungeni kodwa futhi angithumeli ngisho ukuthumela ngiyazizela labafana bami abangisizayo nabangilekelelayo angeke ubeze sebethi bathunywe yimi ukuthi abazokwenza ukuthile bazocela ukuthile ngiyazenzela impela manje ngake nikhumbule nje nangomhla ka30 into engijabulisayo manje nje wangiphuma ngiza ngala ngizongena la e-studio kulaba futhi laba bale TV le laba futhi be-TV laba bangizongena la uthi omunye hey uyazi njengoba sasila ngomhla ka30 mina khona into ongangifakanga yona ngithi hey kahle musungisukela na ngakufaka ukuthi hayi baba kade ngidlala ivideo nje ngabuka mangabe ufika kimi angibabe ngisathinte kuyazi ngijabule kanjani ukuthi kanti niyayibuka nani ngijabulile kakhulu ngiyabonga kakhulu ngomhla ka30 nje besasikhona benginabantu ampora abawu3000 bonke laba bantu bahamba nenhlanga yami okusho ukuthi nje bayihambe nenhlanga yami njengoba u3000 nje kusho ukuthi babe u2999 ngoba lo oyi1 ufikile wathi kuye kwenzeka iphutha akangayithola inhlanga ekhanda lakhe kodwa useyitholile ke namhlanje ngiyabonga kakhulu konke bafowethu konke mphakathi konke mndeni wami konke bangani bami konke bobhuti bami konke bomama bami bobaba bami bosisi bami ngisazenzela angathumeli akenzeli engikuthumela nje ukukodwa engiyayingceda bangenzele kona ukuthi bangithathele iproduct bayihambise la abathuma mina abaKorea khona kodwa nje lokhu nje ukujulile ngisayibambela mina angathumeli ngiyanthanda lapha emakhaya ngithi nje okuhle nokumhlophe imizi yonke nanoma benibhekene nayiphi inhlopheko ngiyanthanda